Sikulungele sikwamukele mbukelo omuhle weBonani streaming. Sila endaweni yase Melmoti ngaphansi kwendawo yakabiyela enkosini ke yasogelweni. Ithempeli sikulo isenkazimulweni, thempeli ngaphansi ke kwaMshumayeli ubiyela. La sihlangene khona kuzokwenziwa khona inkonzo yentsha njengoba namhlanje kuyisabatha. Siyazi ukuthi ke inkonzo yentsha njengoba ke sila ekhaya enkazimulweni ila okuzofundiswa khona abantwana baleli bandla indlela ke yokuyiphatha nokuhamba nje kahle ngendlela eqondile yalapha ekhaya. Namhlanje ke sikhona la ekhaya enkazimulweni endaweni ke yakwabiyela. Mina ke silokhu sikuthatha sikubeka njengoba sisekhona la enkazimulweni inkonzo yasemini esayilindile. Mina ke ngumntwana ugandaganda ongahlehli ngibika ezindabeni zokusakaza kuyiBonani streaming eMelmoti. Ngiyakhetha inkosi yasemhleni bokuphakama nokulalela kwinkonzo ukuthi into eshiwo nje sogeja kanje izulu ushamba khuluma aqeda athi nya uqeda lapho wezokunye bana akusho ngingcolele batwana balelizwe batwana bonyazi into ezikile nginethemba ngoba ngikhulume phambi kwamfundisi uShabanga umvangela ukhona abashumayeli bakhona abakhokheli bakhona ukuthi mina batshu icelile ukuba nenkonzo kusuke kungeyawo ngempela ulwazi ke ningaze nizonda abantu kanti ulwazi alifikanga ngendlela lokho abathi information ngesilungu information ufuneke ibe iqiniso futhi ifike ngesikhathi ingabe ngamanga ingafiki futhi ngesikhathi esedlule isikhathi ulwazi okungelona imizi yabantu iyasha ngolwazi okungelona idumbu ziyaphuma ngolwazi olungelona nize nizondana impela nduqanjwa amanga nje manje ke nyafisa abatwana baNkulunkulu inkonzo yokulalela ngayifunda kwindoda engizalayo umfundisi uMkhwanazi. Ithi le ndoda yayingakanyana kuhamba uphondo lendlovu umkhulu ozala ubaba ngenxa izimo zakudala ke babengahlala abantu kwaziwa ingane masibani masisusa unyawo libeka iyahamba emhlabeni ushembe kuphela wafika wavala amathuna emzini yabantu ubhombela isitimela samabhondo wafika wavala amathuna bebhubha abantu thina sasabona umvangela uwile kwangema owathi kufike kwangema mabeka babamkhulu wathi indoda isiyozala ongase ukufa uyoba nesihleve simhlophe babe amazi uwili abantu abaneminyakana bayamazi uwili wabuya yendoda ayinini lezimnyama isihleve simhlophe ngathi yikhwa washo ubhombelo wathi isiyozala indoda iyoba nesihleve simhlophe kusho umlomo ongathethi imanga abantwana baNkulunkulu uthi kubaba masakamba umkhulu uphondo lendlovu yabona ubaba mawahamba umkhulu engaka vele thina simbonanga sasomthatha umkhulu baba yabeka uthi asembamba ngengalo emusa kumkhulu omdala unqaba embube ekhaya kithi kwakhetha inkosi ababekhona ePhalamende ngeke ningamazi uMkhwanazi uJibo ngahlibanyoni owayemlomo wenkosi ilanga amadoda ekholiwe owathi mefica ukufa emhlabeni kade ngcwatshwa namhlanje yafika inkosi elanga kusasa kithi yafika yathi awu abantu bampunyeni babulela ingelosi yami ngisekude ukubeka omunye umshumali kulelizwe babulela ingelosi yami khona abantu abangena ezulwini ngeinyama nazoletha ingcwele ngokusebenza kwabo ngenhliziyo ephelele ngoba ungathi masebenzela uNkulunkulu bese inhliziyo yakho ihlukanisa phakathi enye kube uNkulunkulu enye uhlangothi lube lo munye uNkulunkulu akahlala enhlizweni ehlukene phakathi uNkulunkulu ufuna ibuse yonke inhliziyo uthi babulela ingelosi yami ngoba lo mfundisi ohamba emhlabeni wathi mhle ehambile yathi inkosi ilanga kuhamba ivesta lami ngaphambi ukuthi ngigqoke bengigqoka lona sikhothi sibongo sakhe ithi le ndoda uphondo lendlovu
Yasibabona bahlangabezi iyamlanda ubaba lekwa anti wakhe iza naye ithi nangu baba wakho. Ngizokushiya kuye amadodana enhlanhla ayenze kahle emndenini naNkulunkulu. Ubona babona uShemba babamkhulu nokhokho bethu. Uthi esayibona indlela wamlanda ubaba le ngikhuluma ngenkonzo yokulalela maNazaretha. Wasithi nangu baba wakho ngokushiya kuye. Usungasuki kuye. Mawasonje sengifile ngokubona. Wahlala ubaba kumkhulu. Ugogo kuneyinkinga nomkhulu ehambile egcwele izinkalo. Kudala njalo ukuhamba ingathi masajelwa wathi uqala ngathi lo mkhulu bajelwa. Idedala kabi le ukuthi baba unehlahla ngazibajelwa. Manje uthi maqhamu umama wakhe ezokuthatha la ubaleke ungavumi. Nangempela ugogo waba nemizamo emithathu ethi ucuthela ubaba uzomthatha kodwa kwabuyizi likayise omdala unqaba wathi noma sengifile ngokubona. Wahlala ubaba wakhula wehla umkhulu entabeni lentondeni wahlala kwaBhekuzulu emzini kwaBhekuzulu ubaba walusa inkomo zenkosi ilanga. Wahlala ubaba waze wakhula la ekhaya kithi kwasala buse lahla esakhe khona nje thina ubaba ehlonisa inkomo zenkosi ilanga. Uthi umkhulu unqaba uyayibona le ndewe inhle le ndafune kuya wakhe kuyona lapho ehleli khona thina esizalwa khona. Ngikhuluma ngenkonzo yokulalela i3 kwamcuthela edibhe ngelilanga ethi nawe ethi amcuthela inhlombe endala izomlando ndodana uthi baba wangintazi ibheshu umbalekela umama wami. Waze wamcinga esegane kwabili umama omdala umamthiyane nentombi kwasithole ezala mina. Ngokamkhonazi njalo mina. Kwampunyoni ikhumbula ke. Temple ngaxoxa 1992 baba na 30 years manje. Kwampunyoni nje asekho umshumalo omdala kunami. Noma nganganga baba omdala kunami. Manje ngikhuluma ngenkonzo yokulalela wakhulu baba waba indoda wakhe umuzi. Avuka umuzi aphondela endlovu kodwa igama lathi nangu baba wakhe ngokushiya kuye. Igama lomuntu omdala ekuzala noma engakuzali uzungaleqi. Sinjenje emhlabeni bantu abasha abantu abadala bekhuluma sibabona behanjelwe isikhathi. Bakuqala lapho. Kodwa manje uphinde ugqokele ingubo emhlophe yaqala. Uphinde uthi mbongeni uJehova maNazaretha waqala. Uphinde usinde ungilandela ngemuva esinobhombela waqala. Kodwa mase bekhuluma abazali bakho nabakhulu kunawe uthi wena hayi wakuqala lapho. Konzo kelise emqoka. Lena abasha yakhela izinto ezingayiningi. Ithi lena abasha abantwana baleli bandla babantwana abakholwayo. Okwesibili kuba abantwana abalalelayo. Okwesithathu abantwana bemesabayo uNkulunkulu. Kuthi angithi izwi lezulu lezwake ezwakala emhlabeni izwi lezulu izwi lezulu izwakala emhlabeni
nabazali bethu kufanele sikuvume ukuthi lezi ngane ezalwa yithi ayisafani nani. Mhlambe ukuze siphile singaguli. Siqale sivume. Eyinhlobo le. Babazi ube nayo iselula wena, qala manje ube neselula. Yabona umzukulu wakho, ngothi umthengele ichoice leselula, uthi lithinga le afuna le ngqo. Lengane yakhasi nje ukukhasa. Asikuvume. Lengane ithi nonyaka wode empile emthathu kwazi operate remote ye TV. Ikoloza ne TV umdala ufuna ukuyibuka bafuna lawo Popeye. That's what I Popeye. Akala sivume tona baNkulunkulu ukuthi lesi sikhathi esikuso lezingane ayifani nathi. Kodwa zithi zingafani nathi, kodwa izwi laNkulunkulu kuseyilo lelishitshanga. Izwe lithi hlonipha uyihlo nonyako zinsuku zakho zande alishintshile. Izwe lezingane zingasafani nathi. Asiqale sivume ukuthi lelizwe lidala likamdala weinsuku sizolingenisa kanjani abantu abangasafani nathi ukuze balizwe. Inabashe elinye lamathuluzi. Yabona lezi ingane lezi khona ingane abayanga esontweni la tempelini lakubo. Disekuthiwa sobehlanganisa eKazimulweni ngithi mezi. EKazimulweni kuzobe kuhlangana nabasho nabiyahamba la give ngokugithula nezimoto phela ngithi kubudala uzophotha lomphako. SeKazimulweni lezi ngane ngineqiniso ukuthi khona ngabaziyanga sabathethe namhlanje kuba yiki nabasho la eKazimulweni. Yazi bakelani baba. Zithi uyayibhora. Konshwela. Zithi ayero baba lo. Thina sakhula Shumaza kuqasha igama ethi ukufa kwami. Njalo bephakama uzokhuluma ukufa kwami Nazareth. Njalo babe namagama. Khona baba nje ngisho inkosi. Bathi masebelungu omama, umuntu sehamba njena sosugula kaNkosi. Sosugula kaNkosi. Njalo baba lona sasiyake thina. Njalo baba njalo. Hakumula Nazareth. Hakumula Nazareth. Manje lezi ngane ezimele thina sayimela thina ngoba ngesinye isikhathi singohlobo olunye lweingane engafana lezi ezalwa yithi ayihlukane nefoni. Ayihlukane nefoni zisemafonini ngisho izifundo zisale emuva ngenxa yefoni. Ngisho nomkethu ngisho kuduma imoto ufika usefonini. Oh mama wathi makukhama kubaba lebe kanjena vena afingwe. Engasho ukuthi indoda endala useyigoqile imlenze. Anyakaze ngazi wenzani. Abona lapha mabibuka yini Big Brother yini le. Yabona mawufika ungena lapho ikuze wala kaliwe. Uthi chepho jimbakalela uthi yadlu. Abuku prepare. Yabona ukuthi usufikile. Akusithi lutho usufikile. Akusithi lutho. Manje olunhlobo lwabantu lolu. Kodwa izwi kuseyilona likaBhombela. Amen. Sikuphatha 15 years. Manje ke uNkulunkulu ungene wezinye insizwa omvangela umkhize naye nabo siholwa umbaba umfundisi ucele nobaba undunakazi nobaba uGcwensa wangena kuba veza leli thuluzi elibizwa ngenabasho namhlanje na ngalesikhathi ingane zithi ziya kwinabasho masifika lapha mbongela uJehova baNazareth lezikulwana zenu oh yengu Sekunabasho la kithi amsawake
Yabona lezi ingane zakwethu la eduze kwami. Ngakubona ubaba umdala impela kodwa manje yoba ngisaguqela uzakwethu baba. Ngicela ukuphathika. Ngenza isibonelo ukuthi kungenzeka lezi ingane oyizalayo nesikhathi okhule ngaso nezinto nazo lezi ingane azifisi kuba uwe kodwa ezakho. Kuzofika mina la ngumshumayela umkhwanazi hamba le ya Corolla leyana. Sothi ngane shumela kwa imfowethu ngibe umuye mfowethu. Ngimshumayela umkhwanazi ifuthi ile moto futhi ifuya le moto iyijana futhi ubonile moto ziyafisa ukuba yithi lezi ngane. Kodwa manje mhlawumbe zosiza kangcono mayitshelwa yithi ukuthi hlonipha ihlelo nyoko izinsuku zakho zande nginale moto abafisa ukuba nayo. Ngenza lo msebenzi uNkulunkulu angiphe wona lehlala ngijika naso mina la ngisebenza khona ngasiphiwe inkosi uthingo lenkosazana. Kubheda bangibuka uthinga wathi uNkulunkulu uzokusiza. Ngaqashwa ngena connection futhi ngangena namanje impilo ngijika nje kuso futhi kuhola ngaso futhi le moto ngithenga ngaso ngana ngaso ngakhe ngaso ikhaya nginikela ngaso. Angilezi ingane lezi angizukuyifihlela ukuthi mntanami mawufuna uba njengami hlonipha ihlelo nyoko. Ngaphambi ukuthi ohloniphe enkazimulweni hlonipha igceke lakini laphuma khona. Uma usuka kini ungalazi igceke lakini ukuthi kuyini ufohlisa amantombazane ebusuku ufohlisa abafana bengena umama eku14 nalazo bafohlisa ebuhleni. Ngoba wena ulazi ithempeli lokuqala. Awulazi ithempeli lokuqala kuzobalula ukwazi uma unxayekile man nathi imgwava mningi man hamba uxakele igwaveni hayi kini. Ibekile inyongo. Hayi kini uma ungenisa amantombazane emndlini kayihlo uyamxosha uNkulunkulu ngithi isidalwa siyaphuma ekhaya umuzi uphenduka iGomora neSodoma. Moxakile mfana lixakile ndexakile wena hambe ehlathini igwaveni. Nazi imgwava ngibe nidla amagwava lapho nodala wakho. Mase nilambile igwaveni. Ngeke akukwenzeka ungazwengenisa intombazane kini ufike uyingise edokodweni ebuhleni. Ngeke akukwenzeka ungazingamngeni omunye ubaba uthi wenza isiqiniseko sokuthi ukhile endlini kanti amabhekra gade wekhe ewindini. Waxathi ingane yami ikhulela kanjani kanti hayi ingane masebheka ngiyila ngathi obheka ebusuku limvusela kuba ingane ayike ekamereni methe ebheka iwindow kunekesi lika drink ngale windini. Yehla ngekesi ibuye ngekesi. Angithi kuba ingane bakithi yazi letho la ngiyibona yena umsekenazi ingane ezidala abafana bambakhosi bekhulile sengingqulathi nje kamkhulu ngoba ngithi ngingqulathi mvangele ngoba angambathi lutho kodwa sengumkhulu angambathi lutho baba. Angaze ngihlale esigcawini njengobaba ganwa thina indoda endala ihlezi lapha ihlezi etafuleni egcaweni ilinganisa itiye sekubekwe itafula netiphathi lenkomishi ilinganisa imbetho omuhle ublanket mina ngawumbatha bese nginezulwana ngolathi kamkhulu ethi shuka kamkhulu. Manje ngizothi bantwana ke inabasho ithuluzi lokulanda uyazi bona basho usavulela umculo ukuthi batabami khandana umculo nifakaze ngalabo uNkulunkulu abahlanu niqale kubhombeni izinoma ngenkosi inyazi lezulu nicule spiritual afro gospel hlwene imculo namhlanje ubade ekhuluma ngengane encane umfundisi ethi abona umfana omncane githi ihlabelelo lesihlabelelo lesibaba lesingane ezisina zonke baba samkhumbula usimenyethi nenkosi yeSouth sangobeka nje bantu azime lazi ubeka baba ngiboni kahle aboni kahle
Kodwa namhlanje lesikhuluma ngo-under 11 u10 years 9 years 8 years mothi laphuma lashona bazowushaya abafana bethi basinda ukuphephisa ushawe izingane ezincane sifuna ukuyitshala lento kuthi noma ngabe ukuliphizwe uma ufika kusinwa ufika ungena usine ngoba usina umkihlabela lesi1 sifuna sigide ngendlela esiyiyo bo baba yazi ukuhluba kancane kanjani sigcina imithetho ngaphezulu kwezwi likaShembe into usilahla bo baba sikholwa ngaphezulu kwezwi likaShembe uthi uShembe ngiyayibusisa nabasho 1990 ithi inkosi inyanga ezulu senilate funa ngabe kade nayenza lento funa ngabe kade nayenza isasifika ebuhleni baba sasikhona asasisebenza singamabhungu sinesikoshini asingayibuka kodwa dilihlo maskita wathi bafana funa ukubona futhi ingane ejile base ziwa mfana athi mfana bona ithi kana awe mouse boo ubona uthi mfundisi uchize uyephethe inkozo uthi sinisekhulweni abantu esifazane besenyameni yabona mfana mawusathi mfana athi subekile mfana waze wakhala ingane hayi mfana usinana mali katwela mfana kodwa phela lani sike saba abafana lendlela ngajakhuluya lesizwe siyayazi kodwa ke siyazi kahle ukuthi uma ningaze kunabantu abawiswa umgidi kuleli bandla yonke into ngitshelene insizwa nezintombi zaleli bandla yonke into uNkulunkulu akuphe yona leli bandla kungaba kushumela kungaba kuhlabelela kungaba kusina akuphelanga khona ukuthi ube inkosi emhlabeni kunabantu ababusisekayo ukuthi wena usina kahle baphile emphefumulweni Dona khona uhlabelela kahle sizokhukhuma la kube mngaka khona umuntu uthi methatha ivesi mfowethu bese ngathi yaliqala ukulizwa ubusiseke washeke uthi ayikho into efana le emhlabeni wena ngoba uhlabelela kahle ufuna ungena ngevesi einganeni ke manje yimi lo dihlabelela lapha blood ehlabelisiwe yathi ngikhuphuka lapho bana kodwa ngiqonda ukuveza bomama bami intombi endala ezazikhona isikhathi sikamfundisi uMngomo zithi lezi intombi ezalwa ngo1930 bani ngikhathi sikamfundisi uMngomo zezintombi kodwa uthi mabuka amafoto uyabona khona ukuthi hayi akuyigeza leli wabona mase umuntu kumbona esithombeni su black and white kodwa kwakuyisoka leli okuyisoka leli zithi intombi endala mazisitshela sasingavunuli siyobuka umfundisi uMgoma lixolele igayi dala lento baba la sikasikabombele yayikhona sasingavunuli siyobuka umfundisi uMgoma njalo mina ngiyakhuluma ndlala ngikhuluma ngezinto ezinganakekile ezimnandi kodwa ezikhipha kuleli bandla uphele nya ngokuthi wena ingane izeyizelo ngoba uyagida ingane izeyizelo ngoba uhlabelela kahle hayi mfana uzolimala into nento la ekhaya uNkulunkulu akuphe yona ukuphela ukuthi baphile abantwana bakhe ngayo wona umbonga uJehova lo khomntu uthi meme uthatha nje bese ngathi uyaqala ukuzwa uzugezeka manje ngisendabeni ethi sesivumile kulabantwana abafani nathi kudala kodwa nathi ufuna sibafake indaba yakudala ngendlela abazoyamukela kahle bakithimba kwanabasho fese batshela ukuthi hey fundani nina kwasho uBombela wathi fundani leli bandla nezwe kuhamba lidinga abantu abayile esikoleni kwasho baba mkhulu uthi balekela isikole sithi kwasho uBombela mfana uzohlupheka uma ungafundanga yana esikoleni ntombazana nami bese sinitshela futhi ukuthi ningaqali ngeingane ningakaqali ingane egcinwa ngazo sulakhile ikusasa lakho uma uqala ngeingane okalakhe kusasa udala inkinga sanifikile phela kunabasho ngicela ndothola okuhlukile
Sikadlala nina. Shushu. Yalayeka. Nifica yona le ndaba lena, yona le ndala. Sifuna abafana bakithi ihlabelelo ngesinelwayo. Singabiki ihlabelelo ngokwazi ukusina. Nalo lihlabelele la u242. Khona ngaze ngihlabelela nabo khona ubona uthi mawunyaza uzulu ngathi mkhwanazi namba bani vele ubothi ngocashaphi Jesu. Lemthandazo oyi3 wokuvuka okulala wesabatha akufanele ungakwazi ukuhlabelelwa ingane uzelwe la. Kodwa namhlanje yena sinoza kwethu abagcotshiwe ithi inkosi mokuliliswa nawabiyela eqilongweni nithi niphosela umshumali lala nathi avalata lenkinga. Useyibuza ukuthi eshandisi leyifeya kanjani la? No, akwazi mfowethu ngamgcothlulo ulala nathi. Angikhulumi ngovuka nathi, ngokangwaqa. Angikhulumi ngovuka nathi. Ufike kanjani kade emshumeli baboneni. Yikho lokho ukuthi kufanele insizwa akithi mawuthola ioffer ukuthi yogcotshwa, ungayivumi into ungagcobeki kahle. Uyabona ugcobeke ngendlela yokuthi uzomaka nanga umvangelo, uvela unomoya wokumaka wena. Awuzukumaka mfana vele ngokumukela umoya wakhona. Hayi mfuna simvimbe naye mvume mina uma ngicobela ukuvimba vele phela uthola umoya wokuvimba uzaqhamba into yashembe nje khomntu emsebenzelayo uNkulunkulu yakugcoba ukugcobela ukuthi ivimba abantwana bakhe akukwenza nangengozi kodwa niyavuma nina yebo usizowagcotshwa ke phela. Kodwa phela awuyihluphi ngokufunda lemthandazo yomthathu vele ngoba awucotshelanga izwi likaNkulunkulu ozolihlaba ucobela ukuthi samvimba. Ufuna angaweli, angawequla umgwaqo. Baba mfake ungawequla umgwaqo ngale. Nami ngivume. Sotsho ube sagila samanye amadoda. Sokushaya abanye abantu. No. Anonqama ngigcotshwa kanjalo. Funeka mawugcotshwa ugcotshwe umoya kaNkulunkulu uphathe izwi lakhe uthi uma uguqile phambi kwabantu bakuzwe ngoba ugcotshwa kaNkulunkulu uzoguqa kuphucuka amadolo ukuze bathuka abantu kanti abakuzwe abantu abagcotshelwanga baphilise. Ngasi ke kufuneka imali empepho manganikeli ngizothatha mina manganikeli mina ngazi mina ndaba namaleni mina mawunemali nemali zami mina nandaba mawufundile ngifundela mina nguthisha omkhulu mina ngangincenga imali zehanzi ngiyayidla imaleni sithi kodwa uthila uNkulunkulu ngiyancenga manazarethe ngegama lenkosi uJehova uthi ngiyancenga uNkulunkulu enezulu uthi yasincenga uthi awunandaba nabo. Ngicotshana lona ongamfuza uNkulunkulu wakhe abantu abancenga yazi abathi bahluthule ukuthi awukhulumi kahle nabo wathi umshumayela eJudea ngesikhathi seCovid abona abashumayela laba bangenawo amathempeli yabazi ba ubabona makumhlanje bona abanolaya kakhulu umshumayela nje ongakwazi uqala ithempeli nabantu abawu10 bebe u15 bebe u25 beze bebe u50 beze bebe u100 mina ngimona ngashonga emhleni elemambala kazi likhande ithempeli ulako lukubo wathi umnye Judea ngenze lamagcotsho njalo insizwa yakithi ngabo gcotsho lemkhathini alikho ithempeli lasemkhathini la ingxoyo ngeyiphumela noma sengigoqile vele uyiphumele kusiyapha kodwa ngisiza lezi insizwa mfethu ungakufuni ukugcotshwa uzulu emfethu ufuna inkazimulweni uhlukane phakathi ngoba ufuna ithuba lo moya ophume ngawo la yiwo lozofika uhlabezana nawo ngale lapho usukhona khona ningavumi bafana bakithi ningavumi thina sagcotshwa ngangena ngisho ngoduzo nkosi yami ngangimncane umuntu ubaba wangisabisa zakwethu wathi manabi
Sibambani wanqaba ngahlanya. Hey ngakaphili kahle. Yavela ngibona sengihlanya uNkulunkulu wami. Omela abantu abahlanya. Bengabe ukuthotheka ngavuma ngendlela leyo. Ngena ushingoduso. Angimncane kabi. 1992 eKBC isekhona ungaluzeli. Ngabona ama-offer ngawathola baba. Sekuthiwa ngicela manje. Ubaba ndodakazi yami omunye wathi ndodakazi isindisiwe ithatha. Hey bole ndodakazi kodwa lo baba uyangibona kahle no. Kodwa phela bakuzalwa uwe baba. Lezi kuhle. Baba kuzalwa kodwa umuntu ancenga nje ngalo ndlela leyo. Yazi umuntu ukhulela khona la. Umuntu seze wakhula nje impela. Sancenga nje. Ubona uma ungafika ethempelini lakithi sasonto endlini encanyana namhlanje yena le enkulu cishe iphinde kabili. Mani mjikisa phela gibelani emadwaleni ikhumbulayo. Ngiqeda manga ukuthi aningikhona. Hambani ekhumbulayo. Ungayiphinda kabili. Uyazi umenziwe. Ungayiphinda kabili. Kodwa ngisuke endlini encane amaplango. Ngithi umshumayeli ongakwazi ukuthi abantu bayancengwa njengeshembe esincenga. Ethi ngiyancenga egama lenkosi uJehova. Ningazenzi ubuthunti indlebe zenu enhliziyo zenu ningazenzi lukhuni. Esincenga ushembe kodwa ngithi angincengile nini. Ulimi nje. Masuqotshiwe lashintsha noma ungaqotshiwe ithi inkosi uthiwe lenkosazana mokukhuluma umuntu ngale funa uzwe ukhuluma ikholwa. Ngisho ngambonanga. Uthi umuntu umshumayela eJudiya. Esho intombi entethelwe ngikhase imfonyo. Uthi intombi entethelwe isifakile isimfonyo. Uthi wafika hlola umendo sohlula isimfonyo manje. Igama ushembe eyazalisho uthini ushembe uthi ngiyancenga. Lapho bona khona le mambana ayinalo ngithempeli le mambana le. Qotshiwe nje semkhathini phela abanye bayithathele le ngubo yonyazi. Phela ukuthi akuze ukubhalwa. Andibona abanamandla. Shino khiphana esontweni bahamba phambili. Thina sikwaziyo nje ukuthi abantu into iqala incane. Uyabona le ndabasho namhlanje na mawukhuluma ngo1990 kuya ko1995 96 kwakushubile inyanga yezulu ibusisile yazi yakhipha inkomo yathi ngiyayihlabisa indabasho ngiyikholisa yakhipha inkomo kodwa bana babo amphikisa ushembe bathi angifuni lapha lento kuyaqonywana lapha baba uqala ngo1990 uqomana esontweni. Omana kudala nje ubombele ngeke ehlezela. Asekhoyela. Kodwa manje nizothi kuyaqonywana ayivale lento. Kodwa manje ingane yakhe iyafunde. Ziyabuya esikoleni baba. Ziyabuya esikoleni. Incwadi nje mapha kwama desk incwadi kanje. Phela ekhaya zethu phela kwakubhayelwa incwadi. Legijima phansi kwama-desk incwadi. Hayi manje uthiwa phaqaphaqa efonini. Ayengekho amafoni ikhathi zethu. Indanga lento bakithi. Kodwa uNkulunkulu kethe ngiyancenga maNazaretha. Lokho ethi yasincenga saphikelela. Ithi inkosi la ngolunye usuku ikhuluma ngomfelokazi owathi meshonelwe indoda umnwabo wendoda wazoqhwaga inkomo nembuzi nensimi yomfelokazi yathi yagijima inkosikazi iye enkosini yesizwe iyokhala naku umnyeni wami esebenzile imphucwa sizodlana izingane zami kanti umnwabo kamufi umngane nenkosi ekhohlakele inkosi yesizwe. Uthi kama unkosikazi wathi induneni emasangweni namaphoyisa mjijeleni ngamatshe lo nkosikazi angimfuni lapha bamlumisa nangezinja.
ithi inkosi ilanga emikhuluma lo nkosikazi ithi wabuyela emuva, ithi waphinde wabuya, kwaphinde kwayiso leso, waphinde kwayiso leso. Kodwa lo nkosikazi into eyenza kayekudelanga ukuthandaza, wabiza uNkulunkulu wakhe, wakhala kumyeni wakhe. Kanti baba uhamba kanjani ngasala ngahlupheka myeni wami? Wathembeka kumyeni wakho nje ngaseke emhlabeni. Uthembeke bazali bakho nje bengaseke emhlabeni. Basuke bekhona, umuntu akafa, umuntu umoya, inyama lendundumo ebuka lapha negcwele inyama namathambo akhe, kodwa umuntu umoya uyaphila. Ingakho masiye emsamo phela ufika ukhuluma umuntu, oh baba wena kamasibani bani kamasogesi bani umushu baba wakho, wena ntambe zafutha zacima. Ezabanye ivutha. Ukhuluma noyihlo nonyoko bengaseke emhlabeni ngoba bawumoya bayaphila. Ithi inkosi ilanga maNazaretha uma lo nkosikazi sephindela noma kusini noma kwehlanu, ithi wathi ephuma wathi baba ngikulo luhambo awolo sisi abahangula. Inkosi yavusa mina sengifile nami ngikhuluma ngokufa kwami. eJudiya 1969 ngangikhasa. Uthi umama babephuma edokodweni amakhosikazi eweze ekhuluma ethi uma sithola kaboyi lengane ayisekho emhlabeni. Shomina njoba nginjena nje ngibuya kwelikude. Kodwa phela ngangiseyingane ngeke ngihamba manje ngabona amazulu utshani kukuhlaza kunjani njani. Awu ngangiseyingane ngangikhasa. Sengabe ngisenginevangeli lamanga. Ukuthi ngizokuhlathana kwamnandi lamakala. Sengabe ngishaya nje ngamshuwa. Kwaba ngithi ambona lutho. Ngeze ngabazali bami nje ukuthi ngase kuhlangene ethi ngqi imhlathi ngasahlukani. Wahamba umunye ubaba ngo7 ebusuku. Wayobika ngaphathi enkosini ilanga wathi ingane yamkhranzo kwabhekuzula iseke emhlabeni. Aphuma ngaphakathi amafutha namanzi bawathela la sokuhlangene baxikika lapha insini ayaqhaqa qabo ngikuzana afuka ngibabana lokuvuka lokho amen lokuvuka lokho maNazaretha. Ithi inkosi ilanga ngikhuluma nabatshu njalo. Ithi inkosi ilanga lonkosikazi uthe masasondele emasangweni wathi ukwesaba kungembethe bangawe angisabe atela kimi umoya wamandla angawedlula uthi mesondela zaqala ingceke abalimi amasango baqoqa amatshe kanti inkosi yabona yathi miyekeni lonkosikazi ningabe nisamshaya miyekeni angene uthi usenhlizwe yami usengene kuyo sengimphupha nje ebusuku ngilele. Mawumethemba loNkulunkulu unyazi lwezulu, mawumethemba loShembe unyazi lwezulu. Munye phela uShembe khona emhlabeni unyazi lwezulu bantwana baNkulunkulu. Elihlele emzini obonwe inkosi ilanga ithi la kuphameni kohamba kuphela obubuhle khona bodlula bethi kubuhle kwakula. Ithi baxakeka amadoda ekhonto uShembe ukhuluma ngani ngoba uShembe umabona kude uthi khona umuze engubona uyalenga angwazi uNkulunkulu uzowehlisela kuphi. Hakwehla ubuhle bokuphakama. Yababuza inyanga izulu ithi inyanga izulu madoda yini nikhalela uphakameni bathawu baba amadokodethu. Ithi inyanga izulu lalelani la yimi ukuphakama. Isha isifuba yona ithi yimi ukuphakama. maNazaretha bantwana baNkulunkulu ithi lenkosikazi yabisi inkosi ilanga yabisi ingena ithi inkosi ilanga uzabuya zonke izinto zomyeni wakhe
ngoba uthe ngidlula uhambo losizi hamba nami mhlekazi lapho ungadlulwa khona wayibiza lengoma noma ukuhambethe ukusaba ngiyangithi ngihamba ngithi kodwa shambe ngawe manje ngeke kwenzeke manje isikhwaga yabona uma uNkulunkulu uba nesikhwaga uyamtshela umuntu shala asibekele ishaya avela flathela akusebenzele into yakho mina kushiwo ke mkanje aflathele ebhekelena ngoba uyamethemba uNkulunkulu futhi nawe ukuhamba kwakho nokwenza kwakho kukwenza ukuthi uNkulunkulu mawumbiza kuzwe kwesinye isikhathi sikhala kakhulu kuNkulunkulu kaShembe asithi siyamemeza masenkingena angasiza ngoba sikude naye anokulwela abantu abasho ukuthi nibe seduze phansi kophiko lonyasi ukuze mawumemeza kuzwe ithi inkosi langa nani maNazaretha anofana lo nkosikazi anophikelela ithi angikhuluma indaba lo nkosikazi ngikhuluma nani maNazaretha niyazi nabasho khona ngokuphikelela saphikelela kwakukubi uyakhumbula ngomunye unyaka eJudiya kwathi sibambe inkonzo khona ebusuku kwasagcola amakhondom eJudiya Awona moyisi wula akhathana umngane tshebe njenge yami wazithe wena tshebe abantu ngikuzwa la ngezula khona kuthiwa asebenza amakhondom kathacitha kanje kukhona shaka sebenzayo kwathiwa ibuye ebusuku sesihamba amaholo yonke indawo sibuya koSikhawini koMatateni lapho akazobonakala amakhondom indaba azobonakala eJudiya kodwa ngiyela kuthembe kanje mfethu uzothatha amakhondom nje uzothi uNkulunkulu indabasho kuseyibuza hawu kanti wona khitha kanjena vele bezosebenza abantu bephikisa uNkulunkulu kodwa singabafana abayeli isonto mani sabambana ukuthi baba ngilolu uhambo ukwesa khona ikhathi lapho ubaba indoda engizalayo yakhuluma nomama kwakukhulunywa kabi ngenabatsho kwakukhulunywa kabi namhlanje ingane mase ishumela ebuhlenge seJudiya uwe futhi baba takhuluma ingane kathi baba nibene benjani vele uyilela bahlale eduze kwami athi ngibeni benjani vele ithi ngane mikhuphuka nevesi ithi mikhulu ithi ayikhulumile ingane kodwa ethempeleni lakayeki nabasho kodwa yababazi ebuhle uyababazi eJudiya ethempeleni lakayikho mara ke kwesakari kathi kithi baqotsha niyababazi eJudiya niyababazi ebuhleni yafika ekhaya uyithulela nje ngoba wahlangana nozakwe nothile wathi mina ngifunde lethempelini lami mana ke lethempeli elakho baba elakho menziwe elakho lethempeli wena nje ithunela lakho loba la yekani beza amathempeli kaShembe nti la thempelini lami ngulo ho anoni komisi ithunela kamgcodo ethempelini onke umuntu ungcotshwa kubo kodwa ufimba zonke izinto no asibe seqinisweni bobaba asibe seqinisweni yabona abantwana laba kahle kahle ngenabashu sifuna amakhaya engapheli sifuna uNazaretha bungapheli sifuna umuntu othi masihambile emhlabeni baba athi 1 2 3 4 5 athi hey angenzela ubaba inkonzo ka23 1 2 3 4 5 hambile umama wami angimenzele inkonzo ka14 ngisho ngagcotshiwe awuthe 23 awenzela lokho kuphela nawe ubaba ungagcotshiwe uma uhambile emhlabeni ufuna zikwenzela ingane zakho 23 seziyenze yonke imisebenzi yesintu ningathi ngiqedile imisebenzi yesintu yemndeni nigijime nongenza 23 nexovo manenze njalo ngiqala ngasemsileni ngiqala phezulu nehle nayo
Bese yonke lento kubalanda ihlambo isihlangu yigula yonke lento le niyenze niqede lo msebenzi kodwa mase niqede yonke imisebenzi yomndeni bese nimenzile inkonzo ka23 neka14 umama wena ecothiwe noma engagcotshiwe manje lezingane mazi zihlubuka ziyodla utshwala wathi ushembe singakudla utshwala ushembe wakubona utshwala ungakachitheki kanjena wathi singakuphuzi ithi inkosi langa ngingakuphuza utshwala ngisho ngehla ingilo senkulu iphume ezulwini ithi phuzana utshwala ngiyabona umkhubo wenziwe utshwala namhlanje ngisho emgwaqweni sibulawa utshwala umuntu onemoto masephuzile wadakwa ngeke uthola ukhiye ufuna udrive imoto yakhe anje imoto yami le abale moto angene emgwaqweni mfethu siyovika sisinde masinenhlanhla masingenayo inhlanhla sife kungafanele ngoze iningi sithola utshwala nesibindi utshwala ukunika isibindi sokuthuka umuntu omdala ungambona umuntu omdala umfofisa umuntu omdala sodakiwe neyidakamizwa mfethu umuntu omdala umkhomba kanjena bayibiza kamnandi ke babo yasi bathini masebedamiza bathi bahanda ubahayo usho uphezulu ngifuna ubahayi uma beyodaka kufimizi yobaba utshwala kudala nganza kwethu udala utshwala amadoda amadala kuphuza utshwala endlela ekuphuza ngawo kodwa amakhasi nawo wokunjani lokho wena uma uphuza ungabonakala ukuthi uyasebenza noma usebenzi ufa umuzwa kini uphele kudala utshwala kudala ngisho amantombazana amadala bafana anobuza kithi ubuza nakuba baba loseduze kwami madala amantombazana mfanami uyobuya kini mfana ungaseswa ngisho indlebeni sokuvaleka indlebe ngasi umuntu mebhungile indlebe ivalwa yini indoda nje yabhunguka kudlekana nemizwa yokuzwa usebe konqumisa kakhulu indlebe legoqoza kakhulu indlebe ijabu indoda eka athi mama angekho mina wahamba uzwa njalo awuphoba ndoda ikhowazi bese silitholile ithuba lakho mfana usulahlile mfana abona basulahlile mfana zinde ukuthi nje uthi hamba kulabo phela abani bona usulahlile mina muso mina ngayinguphi mina wahamba uzwa njalo abadlali yakala madoda ungabuya emakhaya madala amantombazana azonishana ikhathele ngokunjalo makhosazana badala bafana ngani zami ayikho into ebhlungu khulelo somuntu aphike ngane yami ulalile naye athi akuyona ya bahlekisa basebethi bengengedwa uyezwa basukhunyela nganawe yabona kanti kusemnandi akasho ukuthi hayi kumnandi basebabili ulela ungakhuyela ethe phela yeqili inyanga ngihambile eyibhemile ezwini athi yabona umuntu beqakile ethezile athi ngiyaphethe phela sezithatha inyanga hayi uthi hayi bengengedwa yabona ngalamaliki ihlazo ukhulelisisa sizophikwa yabona sokudaleka inkinga njalo angithi nawe insizwa akithi uqamba uthi yabona manje umuntu ngobona ngengane vele susilimele lonto leyo kodwa ufake ubani lapho ifake wena lindani ngani zami sofika isikhathi ningabajaha abafana badala abafana nobuza kwa auntie benu ukuthi bezanana abafana nosisibena abadala yabona nje uzwa auntie ufika ntamba mntu auntie umshwale bethini lapha kanti bezanana abafana vele sothi takabhuti bakhazazana
bakuthola ujomba lezi igwava bakushaya phansi mfana usayijomba lezi igwava nawe mfana okushama intombazana mfana yosebenzela intombazana kwayiluthe ekhaya ngeziluthe ekhaya mfana bekuphila bakini umsebenzi ushembe kuphila umsebenzi kunamantombazana bafethu ayidlaye imali aniyikho nimaseni sokubuya ingqondo uthi yabheka mfethu uthi hey lentombazana ingiqedile ngcono vele ngiyidubule yiko phela badubula masuyidubula usiyohlala ejele kuphelile ngekusasa lakho nelakini mdubulelani masibuyile network busamthanda nje phela masebenza nani siyathanda ama point ukuyiverse izinkunzi uthi mahola nje engacelanga ama app mfana 1005 usiyathula ulimntu uyabonga yini awanja lokini nemali kusiyiphila intombazana uthando lunamandla uthi usuku uthi hey kazuboni yini WhatsApp wami uthi hawaze ngubona uthi mbhek hayi mfana methi yabheka u 1500 bisibuyisela inhliziyo izibhakuze busela inhliziyo izibhakuza mfana ethi hey mfana unaje nokuqonda imoto inkunzi imoto inkunzi phela ingakho makunikelwa bona amakhosazana ehleli phansi bakhokhele kasuku ukuthi mina angicela nini kanti angikabi izingoduso ayingoduso ufuneka ivaleke bavale kanjani sonomuntu ngifuna uqala ubone lapho ukuthi kuyadliwa kulombuzo enyaku akulanjwa mase uceliwe nje ho ufuna uphila inyango qe now 500 rand nyaka awubomba idatha lapho yabo ufuna umuntu uyabona abakhokheli bazonitshela abakhokheli bazazi le ndaba phela baba izintombi ukuthi mawulijabulelanga uthando useyingoduso usengozini ungaphindi ulijabulela usengcupheni akudlala lapha ukujikela mina lapho sifike kanti akwenziwa lokhu lekhaya kodwa maseyingoduso mfowethu ufuna lindize emoyeni uthando fonelele njalo nginebhesi nje mangisacelile ibhesi yaphela makukhuluma nomuntu wakho unesoncane kunjani ndebo uthi kunjani uthi afone ebusuku lo awusolele ukhuluma ngayo usolele usolele awufika umkhwanazi ngiqathi ya kunjani Mor jabulelanga uthando useyingoduso usengcupheni ongaphindi ujabulela bathi ngiyafona phela ngo-10 ebusuku uthalo usulela njalo yashintsha lento akubhalele umkakho ngicela usiphathele inandosi yesabatha kusasa uCliff ubhalelwa umkakho kodwa kanti ubhalelwa ingoduso awuthenga shamba no green salad izokubombela kwezalala vele mase liganele omakoti ngihamba mangani manje lethi yenzeka lento lento kodwa ke ngolunye usuku ithi inkosi inyanga izulu baba mkhulu eshadisa baba mkhulu eshadisa ithi inyanga yezulu ngezwe baba mkhulu eshadisa ethi uyiphathe kahle ingane yabantu uyithezele ngisho inkuni uyikhele ngisho amanzi eshadisa baba mkhulu akhumuzi madoda akusizi madoda sibhozomela amakho siwagolozela amakhosikazi ethi meta siphathe inandosi no KFC yangakusasa ngesabata kodwa khona la uthenga khona ungacelwanga surprise surprise amakhosikazi ethi madoda ongenani phela ubona ufuna ma wenzekilo wasurprise ngaphandle unembeza kuhle uthi ngcono umbalansisa ngisurprise nasekhaya bosiphuca abanikazi bomsebenzi makuzokhalwa ekhaya sisebenza
uvula into encane emsebenzini uphume ngesango ungenzanga lutho. Vukela into encane emsebenzini ngoba kunenyembezi ekhaya wena kujatshule ekhaya ngenxa yakho. Sibheke bafowethu, mkhuluma indaba yala abantu abasha abafuna ukufana nathi. Ngicabanga ukuthi abafana bonke abafana abancane bafuna ukufana nathi. Kodwa indlela yokufana nathi ithi ihlonipho ihlononyoko nize ningaphumi kuleli bandla ngoba lona bandla likhona. Ngisho inkosi uJesu Kristu masihamba emhlabeni ithi kumele ngihambe ngekhaya kuBaba ngoba mangahambe ngakabuyi umthokozisi. Uthi ngofika nicelele kuBaba umthokozisi. Ufikile olandelwa izizwe ofikile ufikile olandelwa izizwe ofikile. Nimthembe ushembe nabasha inkosi ibuseni kuzwini. Sizovala inkonzo ngesihlabelelo samashumi ayisihlanu nesikhombisa. Ozokusivalela usifundo Ngcobo eThulani Temple. Inkosi ibusise ukuguqa kwebandla. Sifona indlela